Akusho bafowethu ukuthi laba abasishayayo abasishaye kodwa ngeke besiqede. La sengithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphaso wama Red Nation abasishayayo abasishaye. Nami ngitholele i-call tami kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela. Ngathi mina webhuti angizalwanga ke nonyoko ngoba mnyandu mina salama nonyoko uyokubona lokho kwabonwa yikati ukuze ligibele emthini. Laba abasishayayo besishaye beqinise siphele sumphathi wa TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo. Ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje. Ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho yakhala ukuthi mfana wami iyekela lizolungelizwe kuzobonakala ukuthi kugcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli. Ngithandeni.